Woza bolekelani ngifuna uvele nje ave wena shame ay agaze and boy nine live boy ninjani ni right. Oh guys lalani mina ngizothi nje ningangikhuluma akhulukazi nje mawuphuza ingqox ungangikhulumi mawuphuza ingqox ugologo ongahloliwe uzongihleba ngomlomo uphuze ugologo ongahloliwe wena uzongihleba ngalowo mlomo unginike ubani ngoba phela mina ngithi lo mlomo lona noma uyikhuluma indaba zabantu yezo kodwa phela uphuze itropic wena uzongihleba ngomlomo uphuze ingqox nakhona leyo ngqox yakho mawuyiphuza uyisheba ngani uyisheba ngejivita ijivita ijuska 2 rand ePakistan hayibo wena unginike ubani unginike ubaveni unginike uba unginika uthe mina ngowakho uzungikhuluma ungidikide nje uzohlale nami uzohlale ngegama lami nje sukela ekuseni seminda unginike bani no nakhona lo muntu lo okhuluma ngegama lami nakhona vele naye vele uyabizana uyiphisa mase edakwele ngqoqo sakhe ayideshe ngejivita. Hi guys, don't do rats to me mawukuthi uyabona indaba zeze uphelele leave my name alone. Ngiyakopa vela ngiyasicelela abantu ukuthi shisha igama lami usungakunaka okunye nokunye but leave my name alone cause mina ngiphuza itropic angiyiphuza ingqox noma kuthiwa ngiyaphuza ugologo mhlawumbe ngaphuza laba bathe ukuthi kancane yebo yodwa not ukuthi wena nje uvela uzodikida igama lami nje ngomlomo uphuza ingqox edeshwe ngejivita ijivida. Don't do rats guys, that is bad, don't do that to me. Angifuni into engiyenzayo iyabheda.